Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wait, guys, ngicela ukuthi ngibuya ngapha emzileni ngikhathele kodwa ngisahleli. Ngithe emva kwey'nsuku ey'ntathu ngizoyitshela ukuthi ngihlalele emzileni ngoba nje ngilobe ngilanda izinto la kubelungu. Ngiyabuza ukuthi lokhu-ke ngithini ngakho phela vele besitshele ngoba kunemali okuhlangene nabelungu kule platform. Akufani ngale isithi khona hawu ulive kamthandeni ku-Facebook unama-views amangaki. Ngiyazi ukuthi ulive ngokuthi asithole imessage u-address abani kunomcimbi ubongani okubalulekile. Noma singangawubambi live uma ekhona omunye ozokwazi ukushare esitshela ukuthi ubethini ngoba ngafika nami ku-live kwaba ukuthi-ke i-mic mangathi ngilalele ngathi hawu kodwa akasekho nonenamba bafonele batshela ukuthi abalungise indaba ye-mic noma beyibeke phansi-ke bekhulume i-mic bengayiphethe ukuze sikizwe. Kodwa babekhona sasibona behleka ukuthi hayi ngathi kunamahlaya kodwa yikhona ney'ndaba ey'balulekile neye-song of the year yabalwa okuyi-Gucci. Okusho ukuthi ngize lana-ke ngani nge-song of the year i-Gucci. I-Gucci-ke line-music video. Angiyena futhi umuntu owenza reaction videos, ama-music video ukuthi-ke i-music video thini kodwa lena because umaskandi le and izinto ezintsha maziza nempumelelo makuyizinto ezintsha ezenzeka sazi ukuthi nemali khona phakathi asiyimemezele nakumaskandi. Umaskandi ube kwenye level ngoba nje okokuqala sijabulela ukuthi unomaskandi artist ono-music video eku-top 10 yakwi-Channel O. Mhlambe u-top 10 lo usho ukuthini iy'ngoma ey'shisayo e-South Africa. Awukekho lo maskandi kwi-top 10 yaka-Maskandi Music kuphela. Ukwi-top 10 ekwi-Channel O okuxutshiwe khona. Okuxutshwe onke umusic la e-South Africa. Asingeneke ngenza into esa-reaction video kodwa kahle kahle nje ukuba mfishane ukuthi le music video ye-Gucci yona niyibonile. Yabo music video we-Gucci ukugoqa ilento okumthandeni ayiyona manje. Kuleya music video kunamabhinca. Kukhona amabhinca mhlampe ikhona i-portion eveza Red Nation okuwabantu bakhe lapho. Kodwa manje asikwazi ukuthi abantu bakhe kuphela ngoba inamba seyinkulu. Kodwa kwi-foundation kube khona labantu la ungena khona Red Nation. Kube khona amabhinca abantu abanehlobo elithile lokuphila kodwa bathanda kakhulu umaskandi baqhakambisa kakhulu nezinto kune-lifestyle nje yamabhinca kune-culture yakhona bakhona kuleya music video. Kube khona ama-Quantum. Ama-Quantum niyawabona ayalandelana ngoline egazi la music video angazi nje ngibona nanokuthi angichazi kahle. Kube khona ama-Quantum. Ama-Quantum singathi ama-taxi right guys lo bathutha umphakathi. Isikhathi esiningi ila uthola khona maskandi music ila wazi khona ama-artist amaskandi noma ungawazi niwabonile ama-Quantum ilandelana kukuhle. Nawabona amabhinca engena ngolayini ilandelana obhuti bebehle lapho nabona besikazi kwaveza futhi nokuthi-ke intombi isholwa kanjani. Mhlampe-ke makuwubhuti leyo ngathiwa mhlampe i-footman kuyaye kube khona obhuti abancane bathumayo ukuthi aniyombiza yabo. Ikhona into enjengaleyo ngoba phela uma uyasholwa kuleya music video usholwa ibhinca usholwa indoda yakaZulu kodwa nje uthi ngizomqoma. Kuba kuveza konke ngiyakubona kukhambisana nengoma ukuthi ingoma umyalezo wayo uthini kuhamba kodwa sengisatha lo omaskandi artist ukuthi i-level akuyona i-support system yakhe ilapha music video ukuthi usukephi wayaphi kulapha ngoba mayiqala uvula i-radio. Ukhozi FM lolu olumile nakwa phela kuney'nkulumo. Ukhozi FM elumile ukupromotha maskandi music or maskandi artist noma abanye besho ukuthi yazi siyasala kodwa ukhozi lube nesandla ukusiza ama-artist amaskandi. Ukhozi lo mculo lathi bayabhilonga la. Amabhinca
angena ngolayini nawaya amabhinca amile abhalansa. Namanje amabhinca alwayo ngoba sesithi ayihlakazeke lento ukuze sibone nabanye amaskandi artist arepresentiwe amabhinca laphayana, amakhwantamu, osomatekisi okungathi abantu abaningi mhlampe umusic amaskandi bengawazi ekhaya kodwa wawuzwe etekisini waphuma nokuthi ngiyayithanda lento. Yintombi laphayana amabhinca ekukhombise guys owazi noma ke bona noma ungayena wasemsinga mawukubona uDisemba wakhona khona ngesikhathi nje into yakhona bayenzayo sengikhohlwe ukuthi ibizwa ngani. Ikhona lapha ileya nto uhalf wakhona leyasemsinga ubuhlukahlukana kwamabhinca. Angazi ukuthi ibizwa ngani kodwa nje ngihleze ngisho ukuthi khona omunye unyaka engiyohamba khona ngifuna ukuthi ngiyibuke live leya nto. Nakhe ku-music video impilo yasehostela obhuti bendawo ngoba kuyasho ukuthi lana ehostela futhi umaskandi uyadominate obaba nobhuti abale into le eyabo. Sabona ukuthi ke intombi ke egcineke iwiniwe ngempela ngoba nakhe egcineni sesithi hayi asisayibuki le part lezosixabanisa nabazali kodwa nje umusic video ukugoqa ukuyilento umthandeni akuyiyona ngesupport yabantu lapha egcineni ngathi sebehlukanisa unyaka. Lwa music video nje uyilento ayiyona baphinde futhi baprofetha-ke ngoba phela lapha egcineni sebemile bonke babuka phezulu. Mase kubuka phezulu phela kuqhunywa izinto eziqhumayo sekucula igutshe-ke asisabambeki-ke sesisukile emzileni sisha amazwi-ke manje siyamemeza sizomthandeni lona hayibo wawuthatha unyaka hayibo ukhombisile ukuthi basuka bayaphi. Nempumelelo ikhona lapha ku-music video uyabona sekukhona olunye uhlobo ley'moto. Kukhona futhi ukuthi ngikhona la kumabhinca nakho la ngisuka khona kodwa naba nabanye engibamemayo ukuthi asijabuleni kulento kamaskandi. Kunaba nabanye engibadayisela lento umaskandi music ngisithatha lento. Sibonile-ke sekuxubile sabona no-Dan Kane bedansa laphana sabona noMalume Mngizwe naye-ke evele egiya laphayana esephuma yedwa uyabona ngoba uMalume Mngizwe sabona ukuthi ukhona. Mina angifuni ukumenza ifan ukhona kuma-supporters amaskandi music unazo ezakhe eziseceleni uNgizwe Mchunu oyi-brand yakhe kodwa umculo wamaskandi ukhona kuwona njenge-support njengokuthanda. Leya video-ke igoqe yonke into umthandeni ayikhuluma kuma-interviews ngoba mayefika noshintsho akusho ukuthi amabhinca washiya ngaphandle. Uma efika noshintsho akusho ukuthi i-foundation yakhe yile team eminayo noma kuthiwani bangamlahla laba bantu. Thina ngaleso sikhathi besisafunda izinto ezinegative ukuthi awu i-artist umuntu omkhulu lo wenza izinto ezinje ebe yi-artist kodwa i-Red Nation yahlala phansi athi ngowethu. So umusic video ngaphezulu kokuthi uhambe ne-message yengoma uhambe nokuthi ingoma ithini uphinde futhi uyarepresenta umthandeni i-brand yakhe akekho akabashile. Amakhwantamu laphaya osomatekisi abathwala umphakathi okuyibo kakhulu la sizokhona bonje mawuke uhamba ngama-long distance before mhlampe usukaphi uyaphi uthi hayibo yindaba silelela umaskandi wodwa kodwa yinto nabo ushunwabo ngoba ngempela nathi besesisho kodwa akasafaki ngani ingoma-ke yokholo ngoba phela lana emgwaqweni nje indlela iyinde siyadinga izwi yabo laphaya kodwa siyayifunda lento nathi sayithanda ematekisini. Kwaba yi-lifestyle yamabhinca sathi siyabathanda abantu mawuthanda into uyiqhenye ngayo ungabi novalo ungaze futhi ufune ukubukeleka phansi. Kuthe manje abanye into sebebona ukuthi ngempela amabhinca ayatrend sabona nawo amabhinca segcwala sabona kodwa ukuthi awu abanye sebelanda i-trend hayi ngoba beyithanda lento asikho-ke lapho. Kwase kuba nenye level because mawusuphumelele uye kufune ngathi ungadla kakhulu u-shut up lento yempumelelo kwande nje u-action nezenzo.
Guys, bengithi ngizama ukwenza i-reaction video ye-Gucci, kodwa nibonile kuhle nama-local brands akhona laphayana, ngoba nala ikani lika-Mac G beliphuza. And uMthandeni ngike ngimbone nami izinto ay'gqokayo zimfanela, kodwa kusho ukuthi uyasaphotha abantu abavelayo ukuthi nawo umsebenzi. Kahle kahle nje uyigoqe yonke into yokuthi mina ngubani as Maskandi artist, as i-brand. Walekelela-ke noSiso Mahulu, kwavela-ke yonke kwaba indaba ephelele. Ngathi-ke ngilalela ukuthi kwayethi iGucci lami yinto enjani, sabona ukuthi kunohlobo oluthile nakhona la kuSiso kuba nama-level ukuthi lona-ke umshela kanje, lo umshele kanje, kodwa kangikho lapha. Siyivale le video, bengizama ukwenza i-reaction video. Mayigejile-ke bakithi ngixolele ukuthi nami nje ayikho into engibona ukuthi ngiyisho iqonde manje, ngoba ngisajabuliswe umzila. Manje umbona umuntu o-happy uyafana nje nomuntu ongekho sober, uvele be-high noma engaphuzanga lutho. Manje nami ngigcine sengihema kulezi zinto engiyishoyo, ngoba mina ngithi hey bo, nina la nikhuluma niyabona ukuthi uMthandeni uhleli yedwa ku-number 1 ngengoma ethi sigada umzila. Usigadisile, savuma ukugada, ngoba phela ngempela uma into isho engomeni kuyiyo sothi yiyo, kodwa mayisho yona ingoma kuyinto engeyiyo kuyabonakala, ngoba sibona thina ukuthi lo TikTok lona nonke nasenithi Mthandeni nifunani. Cha, uyasho uMthandeni, usho into ezwakalayo. Kodwa mase ngithi mina-ke mase nibazwile ku-TikTok besika ama-aphula benzani, buyani-ke la, ngoba kulona ongapha umzila ilona imali kaMthandeni. Ngale ku-TikTok bapromote ingoma, noma phela ku-indirect, ngoba bona bazenzela nje bejabule kuyingoma abayithandayo, hhayi ngoba bethunyiwe, ngoba into injalo. Nayi nje enye ingoma yamaphiyano engayibamba ku-TikTok, ngaze ngazofuna i-music video wakhona ukuthi-ke i-music video injani le ngoma isitrenda kangaka ku-TikTok. Kodwa into eyangiphusha ukuthi ngilandele ukuthi u-music video unjani yilabo TikTok videos abasebebaningi benengoma eyodwa. Ngathi hayibo, cha iyiyo injalo-ke into. Hhayi-ke ngibonge ithuba, ngizoba mncane kuMaskandi. Yimi njalo engisho ukuthi ngizoba mncane. Into engayifuni ukuthi mase ngithe ngizoba mncane mase ufike ungifakazela ngomoya wakho ukuthi uphusha umona. Athi-ke omunye vele yeke uMaskandi uyintatheli enjani. Mina ngizokushayela ukuthi awazi ukuthi intatheli umuntu onjani eminyakeni yakho. Eminyakeni yakho nje awuyazi intatheli, awuhlukanisi. Njengobuza nje mina ngithi sisemoyeni wokubhiyoza, ukuyizwa intatheli iphethe imayikhi yaka-SABC ithi sisemoyeni wokubhiyoza kanjani kanjani. Mina ngisho kahle ukuthi siyaxoxa nawe, mvele usuke wena ngoba usuthi ngoba awuthandi ukuthi uMthandeni kukhona umuntu omthwele nje ethi uhamba phambili ngoba ethwele, ngoba vele ethweswe u-number 1 wo-YouTube. Wena ufuna ukukuphika lokho, ufuna ukukugxoba, mase uqala ungitshela ukuthi hey iy'ntatheli zey'nsuku zokugcina, hey iy'ntatheli ey'phashile, hey lo Siso yisilima. Ngiyazi ukuthi ungilalele yonke into engiyishilo, emva kwalokho wabona ukuthi ayihambisani nemizwa yakho. Imizwa yakho-ke nawe ebhedayo, because umuntu owenze kahle sizomncoma. Nawe kube ngiyawazi nje umsebenzi wakho ukuthi uwenzani, yini lo oyishayayo excela kuyona, ngabe ngiyalimemeza igama lakho. Kodwa usuthe wena walalela ngento yokuthi uyifan, uyigqokela into yokuba yifan ize ikulimithe ngisho indlela osubuka ngayo izinto ngenxa nje yokuba yifan. Uyifollowa ngale ndlela yokuthi ngisho izinto uma ungatshela ukuthi i-white wena ngeke ukuthi i-white iyothi blue, mase-ke emva kwalokho uthi kimi yisilima le ntombazane sengiyophatheka kabi. Kwemalo mina into eyongiphatha kabi ukuthi lamabhenki esiwathemba ngey'mali zethu kuthiwa sihola kuyo, kuvele kuthiwa nje ibhenki elithile sekubanjwe i-fraud enje. Kumede kuthiwe emva kwalokho onke ama-akhawunti ayafriza, angeke size sithole lutho. Ngingakhala unyaka wonke.
ngingakhala unyaka wonke ngoba siyawathemba lamabhenki ngey'mali zethu noma singayitholi kahle indaba yawo. Manje wena uthi udinwa yinto ephathelene nomaskandi okuyingoma, mase uzothi intombazane ongayazi yisilima le ntombazane. Phakathi kwale ntombazane ekhuluma into ende ijabulile, nawe odinwa ukuthi le ntombazane ikhuluma nge-artist yamaskandi ijabulile ingathuki inhlamba. Mase wena uphuma negama lokuthi yisilima le ntombazane. Oyisilima ngempela ubani? Ilo lalela lo ambone ukuthi uyisilima, amlalele kodwa athi nje ekugcineni ngizomtshela ukuthi uyisilima. Angisho kabi, ukusho kabi cha. Angizile ngomoya omubi, mina ngisho nje ukuthi hawu nange seyikhohlisa ecabanga ukuthi-ke ngiyingane ngempela. Kuyoba-ke ukuthi sekuyi-conversation eqinile esindayo le affect impilo yakho. Mase ukuthi ngoba lento le ibucayi i-affect impilo yakho nanempilo nje yawonke umuntu ese-South Africa, ngihleke. Lapho-ke uyakhwalifaya ukuthi ungibize ngesilima ngoba ngithathe into enkulu ngayenza inhlekisa ibe ingahlekisi. Kumaskandi music siyabhiyoza thina, siyabhiyoza. And thina njengoba sibancane-ke asiyazi yini into yokuthi lena iwukubhiyoza, iwumdlalo, lena sifundisana ibhizinisi, lena siyasizana, ibe nomehluko. Singatholi sesichwensana sengathi kukhona ulwazi olusuke sancishwa lona. Ngoba phela ngisho ulwazi ongalazi uyalufunda ukuze noma usukhuluma emphakathini kwaziwe ukuthi ukhuluma nje i-information ikhona. Ungabi ne-comment eyenza ukuthi ayi lo asizukumthatha serious noma esengathini sekuvezwe i-comment yakho. Ngiyivale-ke le video besingaxabani, bengizo-react-a ku-music video ngase ngibala lento ye-comment section ukuthi ezinye izinto nje mina ngivele ngithi we ngoba usuqala nje ungikhomentela kanje uyothi usuthi usho into e-serious ivele ingidlule ngoba sengaze wena ukuthi kwi-every video uzothi nje ngiyisilima, but ekubeni yisilima futhi uyayilalela into engiyikhulumayo. Iyakuhlupha futhi ngoba uyabuya kuma-video ami uzongilalela kodwa ekutheni ungilalele ikhona iphathi odinwa kuyo. Mina-ke uma udinwa ukuthi ngijabulela omunye ukuthi uyaphumelela, angiyingeni indaba yakho. Hhayi, angiyingeni nje indaba yakho. Yabo leyo nto lo osuke nje uyithathe uyigone kodwa i-wrong uziphe yona uthi eyakho, angiyingeni. Ngoba phela iyinkinga leyo nto ukuthi ngempela into ekushisayo nekwenza ucasuke ukuthi ngithi nangu esehleli ku-number 1, ebehleli ku-number 1 ngempela, hhayi ukuthi ngiyamupha. Hawu nangu esebuya ne-music video abantu bathi wena ufuna ngiyithathe ngendlela yakho yokuba negative. Awu sorry-ke futhi, sorry, bye bye.